Ngiphinde nginibingelele babukele emakhaya izindaba ze-28 hour news ezidlala 28 hours a day noma ingaliphi ihora noma ingaluphi usuku nizifundelwa yimina. Abafundi basezweni lase-South Africa phecelezi iSouth bakhala ngokuthi laba basezikhungweni zemfundo ephakeme bacela uhulumeni abaxhase ngokuthi uma bezoyogqoka amajazi hhayi awokuzivikela kepha awemfundo ephakeme abanikelele ngokuthi baphelezelwe ngabazali basezweni lase-KZN. Labafundi bakhala ngokuthi abazali bakuleli zwe lase-South Africa bayabhora uma kuyogqokwa amajazi kanti abase-KZN sebezakhele kakhulu udumo ngenjabulo abayibonisayo. Abe-28 hour news bakhulume nomunye walabafundi obeke kanjena. Ngiyabonga nizongixolela nje isiZulu sami asikho right, asikahle siyabheda nje. Kodwa thina abafundi base-University of Pretoria asingo happy ngabazali bethu, ingakho sithi sicela i-university iharishe abazali base-KZN bazo-celebrate nathi. Sifuna bona siyacela, sifuna bazoyenza bayibizane lento umgidi yona lento leyo sifuna bona siyacela South Africa nisizeni sibathole. Ngiyabonga. Lezo bekuyizindaba zaleli hora, sibuye sesiphethe ezinye ngelinye ihora nathi esingalazi ukuthi liyoba nini.